He's so progressive. Angiyithathanga as insult. Ne? Ukuthi whoever lo nomkhonzayo, ne, uBuddha or whoever, uyabayenzela. Uthi i-reason yokuthi abayenzele ngiyayibona. They don't compromise religion yabo. Uthi abanasikhathi sokuthoma. Mabathi bayathandaza, bathandaza ngempela, bonke bayathandaza. Uthi namasiko wabo bayawahlonipha. Angeke ubatshele next ngamasiko wabo. Manje thina silugumu. Ingakho singakhoni ukuthi siphumelele. Naye uNkulunkulu le, he finds it very difficult ukuthi asiblesse. You know why? Ukhona bathi khonza uNkulunkulu straight, bathi izolo bathi uNkulunkulu uyancediswa. That's an insult kuNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uyancediswa bese omunye ukuthi kanti ngoba usindisiwe uNkulunkulu unceda njani uNkulunkulu so? Asikunake lo dlozana likhona, li-powerful, liyaphila, lingaphefoma izinto. Liyoziphefoma kanjani ngoba nalo likholwa hawo? Nini nini sokuthi uNkulunkulu, nini nini sokuthulisa into kanje. Kusho ukuthi whatever oyenzayo kufanele wenze into eyi-one e-straight. Uma ngabe uyathandaza, uthandaza. Okay, asithi uyathandaza vele, uyathandaza. Vele u-deep wena, uyakhuleka, ukhuleka, mara bese izinto azenzeki. Why zingenzeki izinto uma ukhuleka kangaka? Angithi abanye abakhulumisi lezo nto. Khona ongabakhulumisi. Khona la ukuthi hayi igazi lami alimthandi. Akangenzanga next verse mara igazi lami alimthandi. It's a problem. So isikhathi sisesekhona, it's never too late to quit konke lokhu esikwenzayo. So asiqhubeke bazalwane, bengingakufrempanga nanje bekufanele ukuthi ngidlule la. Uthi these are the words of him who has sharp double-edged sword. La magama lawa azokhulunywa akhulunywa yilo onelimi elikhaliphe nhlangothi zombili njengesikhali. Uthi I know where you live. Ngiyazi ukuthi uphila kuphi, uhlala kuphi. Uhlala la uSathane anesigodlo khona of la anombuso khona. Where Satan has his throne. USathane une kingdom within the kingdom kaNkulunkulu. And uvumelwe yithi ukuthi ayenze le nto because asifuni ukuthi si-decide ukuthi singapha or singapha. Uthi yet you remain true to my name. Ngiyakhumbula ngithe ngikhulume ngamaphethini. Yet you remain true to my name. You did not renounce your faith in me, not even in the days of Antipas. Wena azange wangijikela, azange wathi awunazi. Even nangesikhathi saka-Antipas. Mhlambe kufanele ukuthi sikhulume. U-Antipas watheni lapho ngesiZulu? Verse 13. Ngiyazi lapho wakhe khona, lapho kukhona isihlalo sobukhosi sikaSathane. Nokho ulibambisise igama lami, kawuphikanga inkolo yami nasemihleni ka-Antipasi, ufakazi wami othembekayo wami, owabulawa phakathi kwenu lapho uSathane wakhe khona. Ngiyabonga. Yes. Ya, nakhona ivela khona ingu-Antipas. Mhlawumbe kufanele ukuthi sithole i-definition yaka-Antipas. Masingathola i-definition yaka-Antipas sizoba right bese sikhona ukwenza izinto ngale ndlela le esizoyi-understanda ngayo nathi. La ngibhale ukuthi greetings to the angels of the charismatic church or churches. Again, Ngiya-apologize ngamabomu futhi ukuthi ayingahlali wrong. Kusasa bangangiblame bathi nibadelelisa ngamalunga webandla, njengoba mina ngiyilunga lebandla, ngime phambi kwenu ngikhuluma ngani nozakwenu abangabafundisi. Amen, bazalwane. Ngiyazi ukuthi angeke ngimthole ongangi-understandi. Ngicela ukuthi makafike ekhaya aphinde ayifunde, uzoyi-understand. I-deep kakhulu le nto, i-deep. Uba ukuthi umunye angangivumela ukuthi le nto le i-deep, ngiya-understanda manje why uthola abanye abafundisi bayazibaleka le nto ze-Revelation. Abaningi, Revelation, Daniel, James, Judges, zi-deep. Bafuna lezi ezimnandi, lezi ezithi uzoba nemali and uzoba nayo kusasa. Wena nento khipha imali, khipha imali ukuthi uzothola. Ungabona bathi khipha imali ukuthi uzothola imali, ngoba ukuthi uyamnika bese uyakugamulela yona le mali. So injalo-ke bakithi. From the king who have power and authority to cut and separate anything that he disapproves. UJesu makathi unelimi lakhe lenhlangothi zombili, kusho ukuthi ilimi lakhe makasakhuluma, a-addressa or advice, kukhona ukuthi angahlukanisa, kukhona ukukhatha, akukhatha, expose, baba uMasibuke, kubonakala ukuthi wena ubhance ngalo le Bhayibheli, uyalithatha alishintsha alibeke lawo umsalela. That's what he means ngokuthi unelimi elikhaliphe nhlangothi zombili. So whatever okwenzayo angakudisapprove, uzokuseparate enkulumeni and uzokususa wena phambi kwabantwana bakhe laba abona ukuthi ufuna ukubona. So kufanele ukuthi-ke sibe clear ngendaba yakaJesu ukuthi uJesu is not a biased person, nanoma ungaba umfundisi, but uma sowuqalile sowenza izinto eziphuma endleleni, uzokukhatha out, uzokukhatha off unless you repent. So all that is happening ngalo mbhalo namhlanje or even ngaleya last week ukuthi we need to find a way. Sihamba ku-gravel ayinalamasayini bona, sesiyadladlatha, silahlekile. Kufanele ukuthi sibuyisaneni, sibuye sizohamba ku-gravel, ku-tar, because ku-tar you find kunama-markings and kunama-signs, then it's easy ukuthi you can perform your car ngale ndlela ofuna ngayo, but ku-off-road you need to reduce. So sihamba la esingazi khona ukuthi siyakuphi, so kuzosisiza ukuthi sibuye endleleni okuyiyo, sizokhona ukuthi sihambe ngendlela kaNkulunkulu. Angithi imibhalo iyasho ukuthi seyiy'nsuku zokugcina, and iyasho ukuthi even the elect shall be misled. Uclever omdala ofundile, bakhona ukumrobha, bamdlisa utshani and akudle, because le mfundo bakuhadela ne, nanoma ngaba ma-PhD ayi-2, still it doesn't qualify.